Ungajoji umuntu ajoji. Ungathukani umuntu athukayo. Ungabi namagqubu umuntu abe namagqubu. iBhayibheli lisitshela ukuthi ungenzi lo mthetho oshaywayo. Inyama ithi wena mthetho awunawo amandla. You are not going to stop me. Umthetho ukhona eSouth Africa, but abantu basawuphula. Akusiyo umthetho osiza abantu ukuthi bakwazi ukuthi baphile impilo right. Umthetho unenkani. Kuthi ungenzi lokho umthetho angeke izilapho inature yami. This is how I am. Vele mina ngidalwa nje. Vele mina nje. Inyama leyo iyamtshela ukuthi wena unjani. Iyadictate kufanele wenze njani. Inyama inenkani. Nanoma umthetho ukhona, inyama yahlula umthetho. Kwafanele ukuthi kuze into enamandla uhlula umthetho. Inyama isifuna kwayo umuntu uphuma ngefastele. Nanoma umshaka kanjani ekhaya kubo still uzophuma ngoba uBoy Masango uyamfunda lapha ngaphandle. Uma inyama isifuna umuntu athi yazi lokuthatha mina ngidiniwe yini. Umuntu still agibele umshakela yothakatha. Yiza sathi yazi lento ngiyifuna, but because inyama is strong imenzise baningi abantu abenziswayo na benziswa inyama bayamthanda uJesu kodwa basithola bezizinto ezirongwayo because ungazi ukuthi inyama inenkanda kanani ngeke kube nesolution yezinto ezenzayo. Ayikho into ezokwenza ukuthi ube weak empilweni like your flesh uma uzolandela yona. You'll be weak. Uzozobuza ukuthi why lento ingenzeki. Check ukuthi yini into emephambi kwakho nesuccess yakho. Can I submit it to you? It is your flesh. Lenyama iyathukana. Lenyama inolaka. Lenyama yenza ukuthandana. Lenyama le steak. Wafika umthetho le steak sana. Uthi ungafika lapha usathana wathi ngiyazi into engizokuthola ngayo. Ngiyazi into engizokuthola ngayo. Ngizokuthola ngokuthi ngimbonise. Wathi but uyasibona le ukuthi sihle kanjani. Walula isandla wathatha wadla. Wethola ukuthi kumnandi because inyama yakuthenjethela. Hey, this tastes nice. How many bodies do you have? Ngibuza njalo. Uyazi ukuthi kumnandi kanjani lento. Because umzimba is going to tell you noma ubone ukuthi umikisa kwalasha, that body will tell you awazi ukuthi umisa ini. You don't know. What does show ukuthi yasiyahalela inyama steak. uNkulunkulu ebona ukuthi isteak isinzima. Wafanele ukuthi athumele umuntu onamandla ukudlula lenyama. Amthumele amnikeze umfanekiso wesono because isiZulu sithi iva likhishwa ngeva. uNkulunkulu kwafanele ukuthi athumele uJesu owayengenaso isono, waphenduka isono, athathe isono sethu asibeke phezulu kwakhe ukuze uma usathane esemnikeze konke. He owed the debt. He paid the debt. He did not owe. I owed the debt. I could not pay. I needed someone to wash my sins away. And now I see a brand new song. Amazing grace. Christ Jesus, the price that I